Ake ngibingelele kwizangoma namathwasa, bonke abawugedla, wonke umuntu osebenzisa umuthi, nani niziguli kodwa-ke enifisa ukuthi niy'hlanganisele. Kunenduku engiyiphethe namhlanje enamandla kakhulu. Le nto isibahluphe kakhulu abantu. Bahluphe kakhulu abantu le nto, uthola ukuthi imizi yawa, balahlekelwa nabantu abathandana nabo. Lo muthi lo ubheke kakhulu kubantu besilisa okanye iy'nsizwa okanye amadoda abanenkinga ukuthi induku ayisavuki, umuntu usezame yonke into, sehlala omunye sehlala sephila nje ngamaphilisi ngoba induku ayivumi ukuvuka ukuthi ivukele nje ngendlela yayo le edala ukuthi ivuke ngayo, kanti wavalwa. Khona into eyenziwa abantu besimame-ke ukuthi umuntu avale indoda yakhe, bayakwenza impela kakhulu loko nje nginesiqiniseko sokuthi bayakwenza ngoba bafika babe baningi impela abanye besho ukuthi hhayi cha, bayayifuna induku yokuvala umuntu wakhe wesilisa ukuthi angalali nomunye umuntu okanye ingavuki induku uma ngabe nomunye umuntu. Into eyenzekalayo uma esuke efika efuna lowo muthi mina ngiyamnikeza wona, kodwa into eyinkinga ukuthi ekuhambeni kwesikhathi kuhambe ahlukane nalo muntu lo esemvalile. Esemvalile-ke sekuyinkinga kakhulu ngoba manje lo muntu uzohamba antante iy'ndawo ney'ndawo ngoba abaningi abantu abakwazi ukuthi balaphe le sifo. Antanteke umuntu manje seyahamba manje methi uyazama ukutholana nomunye umuntu wesimame, ufike njalo induku ayisebenzi ayivuki. Umuntu loyo agcine behlukene naye aphinde aye komunye kanjalo naye induku ayivuki. Zama iy'mbiza zame yonke into, kodwa-ke ngale kokuningi ake ngithi nginikeze ikhambi manje lizonisiza kakhulu ekuthenini nikwazi ukulwa nalesi sifo lesi ngoba ayisiyinkinga kakhulu impela. Siwagqilaze kakhulu amadoda, kunemizi ewayo njengamanje nje njengoba ngikhuluma ngayo le nkinga le yokuthi umuntu wavalwa. Wenza kanje, awungitholele intamo yofudu okanye umqala wofudu. Ufudu isilwane straight lesi esiphilayo, ngifuna umqala waso. Awungithole igobolondo lomneke, angazi bayibiza ngani lento ngesiLungu, kodwa-ke ngicabanga ukuthi nale ko-Eastern Cape, ko-Cape Town bazongizwa laba abangasizwisisi kahle isiZulu. Ngicabanga ukuthi igobolondo lomneke bazolazi. Kuzoba khona-ke omunye la kuma-comment ozobachazela kahle ukuthi yini igobolondo lomneke ngokolwimi langakubo ngoba ngifisa umuntu akwazi ukuthi ayithole le nduku ngoba ibalulekile le nto. Okay, ungakhohlwa-ke ngithe qala ngentamo yofudu okanye umqala wofudu, bese kuba igobolondo lomneke, bese kuba umuthi ekuthiwa ungazini, kube umuthi ekuthiwa imbune, kube umuthi ekuthiwa ukhathi besonga, kube umuthi ekuthiwa umhlakaza, kube umuthi ekuthiwa ubangalala, kube umuthi ekuthiwa ubani, kube umuthi ekuthiwa ikrolo, kube umuthi ekuthiwa ugebisila, abanye bathi ugebisisila, kube umuthi ekuthiwa umahlabekufeni, kube umuthi ekuthiwa unsukumbili, kube umuthi ekuthiwa inguduza, kube umuthi ekuthiwa umaphipha, kube intindili. Intindili yona yodwa le impela abayigaxa emqaleni. Into ozoyenza-ke manje ufuna ugaye yonke le mithi le ihlangane, uyigaye le mithi uyigaye bese uyayipheka. Uyipheka impela ngifuna ubile nje kakhulu, ubile isikhathi eside impela, lokhu ubila nje ubile impela, ufake amanzi nje athi xaxa okanye abe maningana ukuze uzoleka ubila. Uma usuwubilile-ke lo muthi, into ozoyenza-ke intindili le awuyifakile kuwona lo muthi njengoba uwubilisa, uyibeka eceleni yona. Intindili uyibeka eceleni, wagaya wonke la makhubalo entindili uyibeka eceleni. Usugayile-ke wonke wahlangana wapheka impela kwabila isikhathi eside. Uzobe sewufaka-ke manje, uzobe sewuyawusefa. Uyawuthatha indwangu nje ecolekile, uthatha indwangu nje kahle clean, uyawusefa lo muthi. Usefele nje esitsheni sakho, ngabe ibhakede noma ngabe yini ekuyisitsha ezivulekile uzokwazi ukuthi ufake intindili kusona. Mase kubilile-ke kanjalo wakucwenga kahle okanye wakusefa kahle, usuthatha-ke le ntindili le uyifaka phakathi kulo muthi. Le ntindili le izohlala ikanjalo nje iyigaqa nje, bayibiza isibhini ngesiLungu intindili, kodwa abantu abaningi bayayazi intindili.
uyayithatha le ntindili le usuyifaka-ke phakathi la kulo muthi, ihlala nawo lo muthi. Wena into ozoyenza-ke lo muthi lo uzoloku uphuza nje ekuseni, emini, ntambama, lokhu uphuza ithambo. Uma uphuza ithambo, uphuza ikota yeglasi ekuseni, emini, intambama. Phinde wenze kanjena-ke, uzochatha ngawo lo muthi, usebenzise ukuchatha usize 7. Uthi ukuwubamba kancane, uma ngithi uthi ukuwubamba uzofuka ukuchatha, ngithi uzowufaka usize 7 wochatha esiswini. Uthi ukuhlala nje noma 5 minutes ubekezele nje ubambe noma ungaqala kuqala uhambe ethoyilethi ngaphambi kokuba uchathe, ukuze kuzokuba khona into ekuphushayo ukuthi uphuthume ukuyokhipha. Ufake lo muthi, uthi ukuwubamba nje 5 minutes, bese-ke uyabuya-ke uyawudedela uye ethoyilethi uyokhipha. Lokhu uyaphuza nje ekuseni, emini, ntambama, uchathe futhi, udlulise iy'nsuku eziwu-4 uyachatha, udlulise iy'nsuku eziwu-4 uyachatha. Uzozwa-ke imizwa izobuya, izophela yonke le nkinga ekuhluphayo. Abantu-ke ngithi abaphile, imizwa yobaba ivuke imizwa yobaba. Ningadlali izinto ezenziwa kunina lezi ey'ngasafuni ukulapheka. Namhlanje-ke ngithe ake ngiyikhiphe le nduku, kona bekuyinduku ebengingathanda ukuthi ngiyikhiphe, kodwa-ke namhlanje ngithe cha, angiyikhiphe ngoba ngiyabona ukuthi hhayi, abantu abaningi le nto iyabahlupha kakhulu le nkinga le yokuthi induku ingabe isavuka. Ngithi uNkulunkulu anibusise aniphe amandla, kuphumelele konke enikufisayo, kube kuhle konke. Unyaka wakhula ngamunye ngamunye, wakhula unyaka, idlozi lizovuma konke kanye noNkulunkulu bazovuma konke okuhle ekufisayo, uzophumelela ngayo yonke indlela.